Iposti kaMthandeni SK isisuse umsindo kuma-comments, abalandeli bemsola ngokunetheza emuva kokuyophefoma eZimbabwe nge-weekend. Kwi-phosti yakhe ubethi eZimbabwe naseSwatini kuphila abantu nakhona akuzona izilwane. Ngokumazi kwami uMthandeni akakaze aluthanda udlame. Uzoyikhumbula ingoma ayikhiphe ngo-2015 esihloko esithi Xenophobia ekhuza sona isihlava sodlame. Mina ngike ngiphatheke kabi impela uma sishaya amaNdebele aseZimbabwe. SinguZulu, asikwazi ukulwa sodwa nabafowethu babhemu. Isizwe sikaMzilikazi lesiyana imvunulo yefana, umculo, ingezo yamajongo. Asikwazi babhemu ukulwa nalabafowethu. Abaculi bakithi kwaZulu bathola ama-gigs eZimbabwe ngenxa yalesi sizwe samaNdebele. Bayawuthanda umculo wakithi. Ngiyayithanda lapha nokuthi abaculi bakithi bathola-ke ama-gigs khonaphana kuZimbabwe. Iyo-ke iphosti le ebhalwe uMthandeni. Siyabuya kule phosti-ke, sizafuna nje sibheke la Unlimited Maskandi lapha tishela khona iphosti kaMthandeni. Abantu abakhomentile laphayana-ke singabala obani-ke oNkosinathi Mfuso uthi kunjalo Mthonga, Zimbabwe no Mozambique nomsuthu abakuyitho okuyibona abanayo yilaba abangomakhelwane abakude nezwe abezwa udrink ogulisa abantu basePakistan nabadayisa isidakamizwa okungama-Nigeria noSomali. Laba bahlaliswa emafletini betamuza ama-tuckshop ikhona nekhona emadolobheni. Thina sibe singawatholi kalulu singumzansi besiyanqamuka lapha. uMatshana kaJobe uthi uMthandeni usebenzela ingane zakhe kanye nomndeni wakhe. Mawuthi ugejile kanti oyiculelani mangayidingi imali futhi ukukhumbula kaculeli nina uculela wonke umuntu ophilayo okuthandayo umculo wakhe. Nina nenza sengathi niyamphakela uMthandeni akuyena akade gijimisana abantu bokufika. Nina ningasolana nodwa enehla nenyuweni bajaho uma sekukhona osenihamba ngemuva. uNhlanhla Mjumi uthi ngokomculo lo singakhuluma okunye kusukela ngizalwa mina kuthiwa kule ngoma entsha sasizazi ukuthi kukhulunywa ngobheka umuzi luthuli. Xa kuthiwa ingoma oyithandayo ngangikhetha uSixaxambiji izingqongqo zomhlaba lanxa zingachawa ezinye ingoma azifiki ezingeni elithindwa ngomculo we-SA. Ngaphakathi kwami kungabe gospel kumbe lo mofokate konke labo Brenda labo Zola kuqala namuhla ukuthi silindele umculo lo liyasiphoxa nje lina abasiphoxayo kodwa asizenzisi njalo. Angisho ukuthi ngincenga ukuzwela usizi, cha ngivula nje isifuba sami siyalwisa ukuphakamisa abaculi bakithi impela. But kula lento le esavele sayithola iphila kwelakithi elikaMthwakazi amanga amabi umndrebeleke loyo uNhlanhla Mjobo senqobe. Ulindeni Mdumo uthi singizolibuka ngamanye amehlo iqhawe lami uma selincetheza kuZimbabwe ne-FF sahlukana kanjalo nayo waqhamuka ushumo webhinqa zandla zegoso uthi abayoba abantu ezweni labo wagcina qala saphela isikhathi sokudlala manje. Phusha Ndlovu uthi angithi bona abahlala abantu konke abakwenzayo akubathinti bona. So baningi abantu abakhomentile including omuhle ebusweni linqunu omuhle qinisele impela kuphila thina abantu akanamanga. Mshino Ndidane Ndlanzi inkulumo kaSipheli uthi cha yena ugejile uMthonga ngimlandela impela kodwa cha ugejile akahlukana kusifaka kulezimpi. Nansi iposti yakhona ithi bafowethu naseZimbabwe Swaziland kuphila abantu abazona izilwane. Inkinga lapha yilabo abadayisa izidakamizwa abeza nobugebengu. Abafowethu abanye bathela ngamachaphazelo nje kusho uMthandeni. Wasephinde yakhomenta lapha nothi yena alikho iqiniso ledlula leli kukuweka ukuthi uze ngani la angeke uncenge futhi uSlow Mtshali ongenamoto wathi abasifazane badayisa izwe ngendovozi wena ulidayisa ngesene fwakithi ungayenzi leyo. Nandisa uculo wenza umsebenzi wakho ungalinge nje ulimaza iproject engaka yokulungisa izwe please Mthonga. uMaskandi ke news 24/7 wathi bonke uthule uMthandeni inkabi yakhe makuziwe kulezi ndawo mawudumile thula nje uthi du uzoze ufane nomkhwanazi ophawule kungafanele. Right, isho kanjalo-ke indaba iyo abantu into kumele beyikhumbule beyi-understand. Abantu abanjengomthandeni or omunye nje umuntu abamaziyo
ukucula abazenzeli khona ukuthi kube impumelelo. Kunamakhampani abaphushayo kuyi-project ikhampani thizeni ukuphusha uMthandeni noma imuphi umculi. This time around uMthandeni, so unokusebenza ne-manager eMotsepe Foundation enokumbona ke mthola amagigi la anawo kuMthandeni. So yonke into ayikhulumayo nento ayenzayo uyikhuluma based on instruction yalabantu abamupha umsebenzi. Uma ekhuluma nje ezicolo amaskandi liphuma la eKZN ebeliyomela amaciko umculo wamaskandi le eSwazini noma eZimbabwe, vele kumele abuye azobhala into kanje ngoba obani abamphakela iphalish yibo labantu laba abamthola ama-gigs. We understand lonto le. So buye understand ukuthi abaculi or ama-celebrity including oSomizi bake benza ama-comments online ethi singaba yini uma ngahamba abantu bokufika kule misebenzi engaka. Nawe ekhona imbudana uSomizi lapho asikho-ke lapho, kodwa-ke uMthandeni lokhu akubekayo naye I'm sure abantu asebenza nabo because it's part of i-agreement ukuthi sizodinga-ke nikhuze lokhu enikubona kwenzeka. Ngiyabezwa abantu bagejile bethu abanye hayi ukhuluma iqiniso, kodwa okumele kwazi le ndaba ethinta uMthandeni i-sensitive, ibucayi. Wonke umuntu okhulumayo o-against lento ubukeka elwa nabantu base-South Africa, ibuya kanjalo. Ngisho ukuthi uyibeka ngayiphi icophelela because kubuya ngathi wonke umuntu akazizwa izikhalo zabantu base-South Africa. Konke abantu abakwenzayo bayibeka bona phambili. Vele uMthandeni sebeculile baphumelele, banemicimbi baxhaswa kuyo, bathenga imoto ezinkulu, ama-rapture. Le mpilo le abayazi. Vele uMthandeni badinga wonke umuntu obasupporta uthenga ithikithi. Kubona kubalekile lapha. Abasekho kule mpilo ukuthi ba-affecteke. Kumele behambe emgwaqeni bebanjwe inkunzi, bebadukule bagwaza osisi bethu emaklabhini bebe ne-problem laba abantu laba bebalandele ema-rest nje kune-problem enkulu kabi. So vele isaba-affect uMthandeni le mpilo abasayazi. So abantu uma sebephumile enhluphekweni sebephila ngalendlela abaphila ngayo ababi in touch nezinto ezenzeka emhlabeni, baphila kwabo umhlaba lapho baphila khona, baphila banivisitha lapho enihlala khona, kodwa emahostela amapaki lapho basuke bezomaketha khona umsebenzi wabo emcimbini, emabhrentshini, i-meeting lapho enihlangana khona kumahhotela nizohlela ukuthi kunomcimbi omkhulu. Okusalayo abasekho in touch nani, sebedinga nje nini umsebenzi wenu ukunisebenzisa njengey'nkabi ey'donsayo uma kulinywa or uma kusetshenzwa ey'bosheliwe. Sekuyilokho abakudinga kunini ukuthi nizobenzelani bona abantu basebephakeme. So into enjengaleyo-ke ikhona kakhulu, and futhi akuqali-ke mhlawumbe ngayo uMthandeni akhuluma nje, baningi abantu abakhuluma lapha, baningi kakhulu abantu futhi basazovela, naba-actor bayavela, nabakumapolitiki cha baningi kwipolitiki. Nibonile cha abanizwa kwipolitiki, ngisabathe niyachaza abanizwa ngampela, bafuna ukunitshela inkani ukuthi nina ni-right, mukelani. Nithina cha asiyifuni lento, asiyithandi, bathi bona mukelani ngenkani. Kusho amaqembu epolitiki azobe ekhankasa niphinde niwavotela futhi. So sikuleyo nkinga leyo, asazi ukuthi uzovela umunye umculi ozokhuluma lento, but amaphosta nje vele azoxabanisa nabantu nebhizi. Kubhizi kakhulu esikhathini samanje, bayabona abantu bazama ukulwela into eyiqiniso, into eyona. Asikwazi ukuthi ezweni kunento ebaluleke kangaka, ibaluleke into ekhulunywayo, akube yitopic ihlalwe phansi, kube nesishamthetho eParliament idiscusswe lento ukuthi-ke yini abantu abakhala ngayo, bese-ke kuvela-ke umuntu azokhuluma okubhekele. Ngishathiwa uyibeke kanjani into, vele kuzobona ukuthi ulwa nabantu base-South Africa, kunabalandeli bakho abathintekayo ngenxa yalaba abantu abangakwazi ukusebenza, abangakwazi ukuthola imisebenzi, abangakwazi ukuthenga amathikithi bezokubukela, abangakwazi ukuthenga umfaniswano. Uma ukhuluma nje kungathi uatheka bona directly, khona-ke abazovala uthando-ke lokuthi bayakuthanda nje ngeqhawe labo. Kodwa nje ama-topics anje ama-celebrity awethu ukuqhela kancane ngoba le mpilo abayazi, ayiba-affect, ayisabathinti. Bana more than 10 years abacula abaningi bephumelela, ama-celebrity amaningi. Niphila nje lempilo eniyiphila ebumnandi nayitamzela nje. So senibona ngathi abantu bekhuluma izinto bayahlanya abantu, they understand very well pain yokushare lokho okuncane nabantu abangazi ukuthi bazofunani la, ngoba ayikho into eyiskill. Ukudayisa kusona iskill,
esiscarce eSouth Africa, anyone engadayisa. So injalo nje indaba. Sahle ngaze sizodibana kusasa. Sibonge bona bonke abakwazi ukubukela ivideo kuze kufika la. Ngiyabonga.